بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Udumo lonke lungolo Allah subhanahu wa ta'ala, onelungelo lokukhonzwa yedwa engabhanqwa nalutho. Thula nezibusiso zika Allah zibe kumembulelwa wakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, nasemndenini wakhe nakubalandeli bakhe, nalabo abanyathela ey'nyathelweni zabo ngokulunga nangobuqotho kuze kube usuku lokwahlulelwa. Sibonga u-Allah subhanahu wa ta'ala ngokusipha elinye ithuba lokuthi siqhubeke ney'fundo eziphathelene ne-aqida eqondile, lokho okuphathelene nokholo lwethu, okulokho okuqondile, kanti futhi nokudalulwa kwalokho okuphambene nalolu kholo oluqotho nokholo olulungile noluqondile. Sibonga u-Allah ukuthi uhlele inkolo yethu ngezindlela ezahlukahlukene ukuze sizuze injongo nengqikithi yokudalwa kwethu, kanti futhi nokuthola umvuzo ongaphezulu kwezenzo zethu kulokho asabele kona okwenkolo, njengokuthi asabele ezinye zezinkathi onyakeni lapho khona ukwenziwa kwezenzo ezinhle kudlulela kunezinye izikhathi ngokwesibusiso nomklomelo nomvuzo omuhle otholakala ngokwenziwa kwezenzo ngalezo zikhathi. Njengoba sekudlule kithi izinsuku eziyinsuku eziyishumi enyangeni kaDhulhijja, okungenye yezikhathi lapho khona izenzo ezinhle nezilungile, ukwenziwa kwazo nokuqikelelwa kokwenziwa kwezenzo ezinhle nezithokozisa u-Allah, ukuthola umvuzo ophindaphindiwe kaninginingi kunangezinye izikhathi ekwenziwa ngazo lezo zenzo ezinhle. Kanti-ke lokhu kuyinto ewubuhle nekhombisa ukuphelela kwayo inkolo yethu, inkolo ye-Islam, nekufanele sikhombise ukumbonga kakhulu Allah subhanahu wa ta'ala ukusenza sibe yingxenye yayo, kanti futhi nokwazi ukuthi bekungeve kungokuhlakanipha kwethu nangokuqonda noma nangokwazi kwethu ukuthi u-Allah asenze sibe ngama-Muslim, kepha kube umusa wakhe kithi nesipho esikhulu kithi u-Allah asiphe sona. Kanjalo nokumbonga u-Allah ukuthi sihlale kube nezinto ezisikhumbuzisa ngobukhulu bakhe, nezinto ezisisondezayo kuye, nezinto ezisigqugquzelayo ukuthi u-Allah subhanahu wa ta'ala simnikeze ilungelo lakhe leli elifanele yena yedwa ukumkhonza yedwa, engahlanganiswa futhi engabhanqwa nalutho. Njengalokhu nje sibheka futhi nezifundo esizithathayo, zingezinye zezinto u-Allah ekufuze simbonge, kanti futhi siyamcela u-Allah ukuthi asenze sibe msulwa ekuzithuleni nasekuzifundeni nasekuzamukeleni, kanti asiphe futhi namandla ukuthi sizigcine lezi mfundiso esizitholayo, ikakhulukazi lezi eziphathelene nendlela u-Allah subhanahu wa ta'ala asihlelela ngayo impilo yethu njengama-Muslim. Kungaba yimithetho asimisele yona, kungaba izimfundiso u-Allah asinikeze zona ngomembulelo wakhe sallallahu alaihi wasallam, njalo njalo. Konke lokho kuyinto ekufuze siyithathele phezulu, siyenze ibe yinto ebaluleke ukudlula zonke ezinye izinto. Inqobo nje ikakhulukazi uma kuyinto ezosisondeza ku-Allah, kanti-ke ayikho futhi enye into emqoka njengokuthi sifunde ngenkolo yethu ngalokho okufakazelwa ngamazwi akhe u-Allah kwi-Quran, nalokho okufakazelwa yiy'mfundiso zesithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, njengoba-ke sibona nasencwadini esiyisebenzisayo, incwadi yenzululazi uSheikh u-Abdul Aziz ka-Abdullah Abbas, u-Allah abe nomusa kuye, amthethelele imphambeko zakhe, indlela ayethula ngayo lezi zimfundiso yize kuyindlela ezazingamaqaphuqaphu noma kuyimfundiso awayezithula kwinkulumo ezikhela phezulu, kepha siyawubona umvuzo nobukhulu baleyo nto equkethwe umyalezo wakhe. Insika-ke siyibhekayo sisaqhubeka nezinsika zayo imani noma izinsika zalo ukholo nezisekelo zayo, uyinsika ephathelene neqadari, ukukholelwa kweqadari. Kanti-ke iqadari ididiyele izinto ezifana nesinqumo sika-Allah, ididiyele nokwaba kuka-Allah abela iy'dalwa zakhe izinto ngononina, nokubeka kwa-Allah nokuhlela kwakhe, nokudidiyela kwakhe izinto ngononina, nokudalela izidalwa zakhe. Uthi-ke uSheikh ngalokhu rahimahullah, wa amma al-imanu bil qadari
fayatadhammanu al-imanu bi umurin arba'a. Uthi-ke kanti mayelana nokukholelwa kweqadari, lokhu kuqukethe ukukholelwa ezintweni ezine, kuwukuthi nje ngokufingqwa izinto ezimqoka ekufanele umuntu okholelwa kweqadari azazi futhi azivume akholelwe kuzo yilezi zinto ezine. Uthi-ke awwaluha anna Allah subhanahu qad alima ma kana wa ma yakun wa alima ahwala ibadihi wa alima arzaqahum wa ajalahum wa a'malahum wa ghayru dhalika min shu'unihim la yakhfa alayhi min dhalika shay'un subhanahu wa ta'ala. Okokuqala, ukwazi ukuthi u-Allah okhazimulisiwe nophakeme unolwazi lazo zonke izinto, unolwazi lwalokho okwenzakalayo nalokho okusazokwenzeka, kanti futhi unolwazi oluphelele ngezimo zezidalwa zakhe, kanti futhi unolwazi mayelana nesondlo sazo, nezikhathi okuwukuthi ubude beyimpilo zazo iy'dalwa zakhe, kanjalo nezenzo zazo, nezinye futhi zezinto eziphathelene nezidalwa zakhe, nanoma ngabe ikuphi okunye okuphathelene nezidalwa zakhe. La yakhfa alayhi min dhalika shay. Uthi kanti akukho nokukodwa kulezo zinto okufihlakele kuye u-Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala subhanahu, uthi njengokusho kwakhe u-Allah okhazimulisiwe uma yethi anna Allaha bikulli shay'in alim, ukuthi u-Allah, impela u-Allah unolwazi lwayo yonke into. Waqala azza wa jalla, uphinde athi ophakeme, lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Usethi futhi u-Allah, ukuze nazi ukuthi impela u-Allah unamandla phezu kwezinto zonke, futhi impela u-Allah wengamele yonke into ngolwazi lwakhe. Usethi-ke ushekhi, wal amru thani, kanti kulokho kungokwesibili mayelana nokukholelwa kweqadari noma ukukholelwa kweqadari, kitabatuhu subhanahu likulli ma qaddarahu wa qadahu. Uthi-ke okwesibili ukukholelwa ekuqopheni kuka-Allah nokubhala ukuthi ukuqopha yonke into u-Allah leyo enze isinqumo nayidalelile noma ayihlelelile, ukuthi konke lokho u-Allah ukuqophile. Kama qala subhanahu, kunjengokusho kwakhe ophakeme uma ethi qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh. Uthi-ke u-Allah uthi futhi sikwazi konke lokho okunciphisa umhlaba noma umhlaba onciphela kukho, ukuthi-ke lokhu inzululwazi zikhuluma ngokudlula kwabantu emhlabeni, ukuthi ukudlula kwabo emhlabeni kufana nokuthi umhlaba uyancipha kubo. Wa indana kitabun hafidh, uthi kanti Allah futhi kanti sinencwadi egcina konke, ukuthi incwadi le elondoloza konke, ukuthi iqukethe konke lokhu okuqoshiwe noma Allah akuqophile. Waqala ta'ala, uphinde athi ophakeme, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ke futhi uphinde athi Allah, futhi yonke into siyiqophile encwadini ecacile. Waqala ta'ala, uphinde athi ophakeme futhi, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Uphinde athi u-Allah, ngabe awazi yini ukuthi impela u-Allah uwazi konke lokho okusemazulwini nokusemhlabeni, impela konke lokho kusencwadini, impela lokho ku-Allah kulula kakhulu. Bese ethi ushekhi rahimahullah, wal amru thalith, uthi kanti lokhu okungokwesithathu kulezi zinto ezine eziphathelene nokukholelwa kwiqadari, al-imanu bi mashi'atihi an-nafidhatu fama sha'a kan wa ma lam yasha lam yakun. Uthi-ke kanti
kulokhu futhi kubalwa izimfuno zika-Allah, okuwukuthi lokho Allah afuna kwenzeke kuyenzeka, kanti lokho angafuni kwenzeka akusoze kwenzeka. Ngakho-ke okwesithathu, njengokusho kukashekhe rahimahullah, yikho ukuthi lokho Allah afisa ukuthi kwenzeke ey'dalweni zakhe yikho okufezekayo. Fama sha'a kan wama lam yasha lam yakun. Ngakho lokho afuna ukuthi kwenzeke yikho lokho okwehlakalayo noma okwenzakalayo. Wama lam yasha lam yakun. Kanti lokho angafisi noma angafuni ukuthi kwenzeke akuyikwenzeka, akusoze kwafezeka. Kama qala ta'ala, kama qala subhanahu, uthi-ke ushekhi njengokusho kwakhe ukhazimulisiwe lapha ethi inna Allah yaf'alu ma yasha. Impela u-Allah wenza lokho akufunayo. وقال عز وجل uphinde athi Allah إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Uthi kuphela u-Allah, kuphela ku-Allah uma efuna ukwenza okuthile noma efuna okuthile, kuphela ukuthi athi kukho yiba kubese kuba njalo. وقال سبحانه uphinde athi okhazimulisiwe وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. Uthi-ke futhi Allah anisoze nafuna ngaphandle kwalokho okuhambelana nalokho kufunwa ngu-Allah. Inna Allaha kana aliman hakima. Impela Allah wazi konke futhi unobuhlakani bonke. Kanti-ke lokhu kukhombisa ukuthi akuphumeleli lutho ngaphandle kwalokho u-Allah afuna ukuthi kuphumelele noma kwenzakale, ukuthi ngisho nezifuno zezidalwa zakhe azifezeki ngaphandle kokuthi kuhambisane imfuno zazo nalokho Allah afuna ukuthi kube yikho. Ukuqondana-ke kwalokhu yikho okwenza ukuthi sibone umphumela wezinto ukuthi zenzakala. Kanti-ke imfuno zika-Allah azivinjwa izimfuno zethu, ngoba lokho afuna ukuthi kwenzeke kuyenzeka noma siyathanda asithandi. Yilo udaba lesithathu leli ushekhe rahimahullah alibalulile ngaphansi kwezinto ezine eziphoqeleke ukuthi umuntu akholelwe kuzo mayelana neqadar. Al-amru rabi', kanti udaba lwesine, khalquhu subhanahu li jami'il mawjudati la khaliqa ghayruhu wa la rabba siwah. Okwesine ukukholelwa ukudala kuka-Allah, edala zonke izinto ezikhona. Ngakho-ke akekho omunye umdali ngaphandle kwakhe, kanti futhi ayikho enye inkosi ngaphandle kwakhe. Kama qala subhanahu, kunjengokusho kwakhe okhazimulisiwe, Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. U-Allah ungumdali wezinto zonke, futhi yena unakekela zonke izinto. Waqala ta'ala, phinde athi Allah ophakeme, ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illahu fa anna tu'fakun. Uthi Allah ophakeme, bantu, ukuthi bantu nonke noma sintu sonke, khumbulani isipho nomsa wenkosi yenu phezu kwenu. Hal min khaliqin ghayrullah, ngabe ukhona yini omunye umdali ngaphandle kwa-Allah? Yarzuqukum minas samai wal ard, onondlayo ngalokho okuvela phezulu nalokho okuvela emhlabeni na? La ilaha illahu, akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngeqiniso ngaphandle kwakhe. Fa anna tu'fakun, ngakho yini eniphambukisayo nenidukisayo na? Uthi-ke ushekhi, fal imanu bil qadari yashmalu al imanu bi hadhihi al umuri al arba' inda ahli sunnati wal jama'a khilafan liman ankara ba'du dhalika min ahli al bid'ah. Uthi-ke ushekhi, ngakho-ke ukukholelwa kwiqadar kudidiyele
ukukholelwa kuzo lezi zinto zone ngokwabantu besunna nebandla ijama'a, khilafan liman ankara ba'da dhalika min ahli albid'ah. Kanti-ke lokhu kuyaphambana nalokhu okunqatshwa noma ukuphikiswa abanye babantu bemfakela bamabhida noma bemfakela enkolweni ngokuthini, ngokuthi kunezinto kulezi zinto ezine abaziphikayo noma abangahambisani nazo makuziwa odabeni leqadar. Kanti-ke abantu besunna alhamdulillah bakholela kukho konke lokhu njengokubalulwa kwakho. Siyamcela ku-Allah ukuthi asenze sibe ngabantu besunna nejama'a, ukuthi asenze ukuthi sikholelwe kulokho asimisele ukuthi sikholelwe yikho ngokwendlela eyiyo neyeqiniso, asihlenge kwizinto ezimfakela, ngaba yilokho esikholelwa kukho ngokwe-aqida noma kulokho esikushoyo ngokolimi ukuthi izinto esizishoyo kuyizisho, okanye sibe nemfakela kulokho esikwenzayo ngamalunga ethu omzimba. Impela nguye kuphela ongasiphephisa kuzo zonke lezi zinto. Cela Allah ukuthi asiphe ukuqonda ngenkolo yakhe, asibonise iqiniso njengeqiniso, asiphe ukulilandela, sibonise namanga njengamanga, asiphe ukwagwema nokuqhelelana nawo nabantu bawo, size sibuyele kuye. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad.